Isigodlo-ke ngesamakhosi nondlunkulu, amakhosana namakhosazana. Lona ngumuzi wabakhulu kodwa bazibiza ngabantwana, lokhu engekho ozizalayo. Ngakho udumo lobukhulu babo baludlulisela kwababazala, lokhu bebakhulu kunabo. Ukunyathela kwabo kunesigqi sokwesaba nenhlonipho. Umsindo nezwi lokukhuluma kwabo kunezinga. Liphakama ligcine lokhu bengephazamisa abanikazi bomuzi. Ekuhlanganeni kwabo egcekeni baficana phansi lokhu bonke beqhudelana ngenhlonipho nokuthobelana. Uthando lungumlawuli kulomuzi. Luzwakala naphakathi kwamazwi alwayo ethetha. Luvele lume lodwa lucace. Isigodlo akusise sabantukazana bamakhanda nesimilo okuxegayo. Izixhwanguxhwangu nondlebekazizwa bayazembuka bazidingise esigodlweni ngisho bekhona. Lona ngumuzi womthetho. Lona ngumuzi nobani ongazakhela wona. Akhulisela abakhe enhloniphweni bebatshazwa yizwe lonke. Bande ngomonde nesineke lapho bezazisa kwabakhileyo ngezenzo nokuhamba. Baziwa ngentobeko abantwana bomuzi wakhe. Kungabi bikho ukuzondana nokuqalekisana kwezelamani. Bangaqakaniselani, baqumbelane abalala siswini sinye. Bangenelane, bakhulekelane abesende linye. Kube wudumo kumnikazi wabo. Lona ngumuzi wabantu. Lokhu uthando lungumbala wopende wezindlu eziwakhileyo. Luzwakala nasemazwini okwemukela lapho bethuthelana khona bendawo bezozengeza ngemfudumalo efika njalo lapho behambele komkhulu. Ubukhosi ngobendlunkulu. Uma ke lena kuyincazelo yesigodlo, nami ngibizeni ngomntwana omkhulu lokhu kwadodisane kuyisesigodlweni samakhosi nondlunkulu.